Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapha ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaza. Ngiyabingelela. Namuhla sizokhuluma ngeselesele, abanye bathi ixoxo. Sizoke sikhulume ngalo ukuthi lona-ke uma uliphupha ngabe-ke, sorry, ngabe lona lisuke libika ukuthini. Kwesinye isikhathi kuyenzeka-ke uwaphuphe emaningi amaxoxo. Lokho kusuke kubika isichitho. Kusho ukuthi kukhona isichitho abakufaka sona. Kwesinye isikhathi ephusheni uma uwabona noma ulibona ixoxo uthole ukuthi usubona lo othandana naye okanye niyaxabana kusuke kubika ukuthi-ke khona abanifaka isichitho sesehlukaniso esizokwenza ukuthi wena naye nigcine ningasazwani ngale ndlela enizwana ngayo. Kwesinye isikhathi nigcine-ke senixabana kodwa ningayiboni nento eniyibangayo. Uthole ukuthi nje seniyaxabana nje isikhathi eside. Kodwa ingxabano yenu ayicaci ukuthi kahle kahle ikuphi inkinga. Isichitho-ke esibi-ke lesi sexoxo. Uma unombuzo sicela ubuze kwi-comment ukuze sizokwazi sikuphendule ngevidiyo. Uyakwazi ukusibhalela ku-Facebook naku-TikTok ku-inbox usicele inombolo ka-WhatsApp. Nisale kahle.